Ya bafowethu, ngayibona nje mina lento eParis ukuthi ngeke iziphele kahle. Shuthi ithombe lapha kudunuselwana, kushuthi ithombe lapha ngathi iphosi yamaxoxo, umthandeni nolwa lapha ngazuthi mhlambe sebeshadile. Ngabona mina ukuthi uBig Zulu ngeke ayivume lento. Shuthi ithombe lapho olwa sevele ngekhwapha manje lapha ngathi imbulu. Usevele ngekhwapha manje naye lapho umthandeni naye uselokhu elungisa ithombe lapho odongeni. Ayibona lento ukuthi ngeke iziphele kahle lento lena. Ase ngiyalinda. Ngifuna ukubona ukuthi uzophela yini u5 months. Ayilutho lutho. Lutho kuphelanga. Wena wawungenze njani? Wena wawungenze njani wena? Angisho ukuthi bayathandana ngazi. Kodwa umgone aza kudunusele, usho ukuthi lento akudunuselela yona mina ngiboni yini ngihlezi ngihamba naye. Cha phela sisamadoda sonke, you understand? Yeah. Zifake impela nje ecathulweni zomunye bese uyacabanga. Kuyahlekisa khona kodwa wawungenze njani wena? Umuntu ohlezi uhamba naye kanje ubone seshutha izithombe ezinhle kunezakho lezo shothi ohlezi uyishuthe entabeni, ungenze njani? Ngoma yakho niyatrend kwedlule zakho, ungenze njani wena?